What's up, guys? This is Okel Buhle, and you know when you see this face, give vibe. So today we're operating a young blind date in episode of Funuka Zindabasase Alex, episode 305. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Okay, again and again. This is a boy, Yatiba. There's no need. Him. So yeah, episode something, I don't know. Yeah, you know, so Namaruza to and Jalan Makama and Buzan Woods and Salapi. And strong language. Avoid strong language, guys. And yeah. So okay, so my brother now. I'm a Rogers ladies first, boy. I'm going to so uthanda uchiro njani? Yo. Mina ka mangakutshela ukuthi ngithanda uchiro njani ka ungeke ubelieve ngithola. Hlezi ngimphupha ka. Uchiro njani? Vele ungitshele maybe sengizobhili. Uchiro yabona ofiti boy. Umfishane boy. Boma 5 foot tall yangithola. Hayi abo Jovi. Yeah. Hayi lenda futhi amaplanka ngithola. Khokho. Hayi. Asikokodela bomasebe la. Okay. Ngithola. Yeah, uchero njalo since fedi ya uchero one respect futhi ngithola. Yeah. Ozomamela umthetho wejongo. Okay. Yeah. My sister. Yeah. Itype yakho umuntu onjani? Ngizothi umuntu onjani? Umuntu clean, othol nyana, angabi mnyama, angabi mhlophe, abe normal. Phela. Okay. So ini reflect uchirin. Oh yabona uchero uthanda istrata, ibhuzi ngapha. Ova ama-pound enhleki. Ngimcheke kanjani ava ama-pound? Ngithola. Yeah. Into ezinjalo boy akumelanga ava ama-pound cabanga uzobonana nabo V-boss. Marujola nami. Into enjani leyo? Ped. Yeah. I-red flag emfaneni. Umfana ohamba ngezindlu estradeni. Nomfana ophuza i-black leaf. My brother. Ithene of entombazaneni. Yo. Ayabona ithena for Cherini nje yabona uchero bukelana phansi. Yabona nje mara Kakasela, kakasela. ay Manje yakakasela ngempini. yeah yabona ucheri nje yeah ungazihloniphi. Yeah. Yeah. Thingbaxolele. Okay. Wena In i-turn off emfaneni. umfana ohamba ngebhayisikili hayi. Phela. Unemoto kazi. Unemoto manje na uthini? Wakufuna uJohn Mtsamayi? Alright uJohn Mtsamayi umuntu onemoto yangithola. So nje like umrate ngakho since like uzivoice yakhe. Since ngizi voice yakhe uma 3.7 Okay. Le Yeah. 6.3 yephi? obvious yangithola izobuya ngoba ingilo sisayibambile kwemanje. Yeah. Okay. Background, please behave. So, when I'm my sister, Umrate ngakho. 2. why two? Ewangazi. Two nje. It's kind of like, okay, baring kashuwa, raise your voice, ane. So, okay. So nipa 5 minutes ne. Nikhulumi kancane ne. Nibuzana imibuzo. Yabona. So uzocala wena my sister. And khuphula voice ne. Ungathi usakuthuka.
Oh. Hello. Yeah. Ushap. Ukuzwa voice. Ngishap. Yeah. Ufuna ukubuza? Ngisuthini? My sister, Awungathusa usondelela. Ukhuphula voice. Yeah. So ngitshele ngisuthini. ungathuswa kuthuka, thuswa ukuthi awuthuki. Hawu. And futhi Unangaki? mina ngina 19. Oh. So qedile ukungibuza. Awubuza ungibuza iminyaka yami. Oh, ngingakubuzani vele mina. Uyaphuza? Uphuzani? Ngazomkhathi. Savannah extreme kuningi kahle. Maka not black becastle ngeke angisiphuzi. Oh hayi ngiyakuzwa manje ngoba uthi uphuza isavana, yazi isavana ukuthi iyahudisana. Manje uzolunga ukuxova ingubo. Mina ikazi yangikhokhisa. Oh hayi ngiyakuzwa. Khona usafuna ukukubuza? Akukho. Speechless. Uvuma konke. Evi. Hathi siba nenkinga le. Ay, labantu bakhuluma 2 minutes. Khona sabo umunye la. So yeah guys, don't forget to upray uqofele umkhiqizo ini. Like, subscribe and comment. Thank you. Ungakhohlwa nokushare lapho. That's a bar. Press That's a umkhaxazo bar. umkhiqi kona lokho kitling upress Phela lapho. yase primary le kiting. Yes, so Notification. What are you saying? the What show is is he about to saying? start now. So we will be counting down from 5 until mangithi 1, like ngikhumula ama-mask whatever. Yeah, so okay, Begale my sister, Begale my guy. So background ningahlali nje mahala nibuke la nama support counter down sonke ara siyanikuba. So asiye nge 5 4 3 2 1. So Why vele uthi ngikhiphe imask ka? Papa, I told you. so yi type yakho. Why? Angina reason. So Pluma Crane ngawari mpeke kahle. Uye lo maqondana wakho. Uye Cishe. Mara khona lento egejile. ukhetsheni. Angazi ka. Nemoto ka ama handbrake ayamosheka nayo yakwazi. Angazi nami. So I don't think he will come back again. It was not easy. 2.3. So anaketsa metse. So 7.8 ile kae? Hambe nomoya. Hambe nomoya. So when umrate ngaki? 0.0 ka. Hey! Why? Ay! Nje.
Hi. i-reasonable. Yeah. So nginike enye 2 minutes nikhulume senibhekene nori. Why? Ivala. Ivale vele bengavulwanga. Amara hayi ucabangeni wena? Ubuza mina? Hayi buza Azi mina ngicabangeni. ucabangeni. Cabanga ukuthi ashaye 360 Xbox 360. So my sister bacula 360. Kugcwele. Hayi yenza ngathi abekho ama-fridge lawo. Hayi angivumi. Okay, so cima ilight ke. Emela my sister. Yeah, so night 360. Hayi so akafuni. That's it. Ngeke ngimforce. Akafuni. Manje soyenzani? Qhubeka ngisho wena. So ikhona second date. Ayikho. Cela uphakamisa ivoice. Ayikho. So ikhona second date. Boy, before ngizokuphendula la, eqaleni bekavuma konke, manje sekayala konke. Nese Anginayo. Ngizothini ngoba uyabona unqabile, ngithini? ay so bafethu asimatch ayithaka akuna second date bafethu so rayikwala. Please watch guys, comment, press them mkhiqizo and keep thinking and do more.